Inibingelele kuphi nakuphela kufinye khona umbuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikubukele beSelect Africa TV. Sawubona. Select Africa TV. We, we. Our King Nuwas with Select Africa TV and we are subscribed by bafowethu Hlezo Sibuka njengoba ngiphathele izizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavideo ami. Ngibingelele babukeli beSelect Africa TV igama lami ngwazi wakhe ngoThobisani ngwakamthembuleke bafowethu Select Africa TV kanti unyaka lo omusha bafowethu niyazi kuphele kanjani kunyaka odlule akujike ke bafowethu ngiphethe intokazi ke ngani zakwethu engavale ngayo ngizovula ngayo ke njengoba nazi ukuhleze ngiphathe izinto ezinhle nkosazana konakele kakhulu namhlanje nginawe ke la sagcina sikhala simemeza shaya ikhwelo ngicabanga ukuthi kwakumhla 13 November sisilwela umhla ka17 kwilentuzana lapho uyomela khona ilentuzana amaZulu ake sixoxe le ndaba kwahamba kanjani kwahamba kahle kakhulu kakhulu ngempela ngiyabonga kakhulu ngiyabonga ukuthi mangikhala nibe khona ningisize ngiyabonga nkosazana sabona mfethu kwagcwala kuma social media kwagcwala ko YouTube konakala kwakhulunywa ngawe emaredweni kwakhulunywa ngawe emaphepheni batshele mfethu yayisuke laphi lento ake siqale phansi mfethu ngoba awubakhumbuze ukuthi kwakwenzakalani in details igama uZibuyile Londeko kaZibane umatshani umalambule umshingano umthi unontanda kubona nje esabula bathi njengesinene obhala amancinza abanye bebhala ngensela bathi Intombi umagawula njenganesongololo usixapha sika Polish unyaka nambana kontown sizimkhuluma khona ngoba zisaba umqondo bathi usikhumba sashelela ngishiko lomthakathi bathi ubele lensimbi kaligobi ngishe Jalman bathi uzigize Intombi ikhala dili kumthangala lentokazi le ephambi kwenu bekuyiyona ekadimela amaZulu ngonyaka odlule 2021-2022 ngifika kunina bengifika ngiyintokazi ezithobile njengoba namanje ngisazithobile ngizobonga kahle ngoba umhla ka17 December kwakuyilona suku lomnqamla juqu kwaqala lana ke kusiseThekwini la khona kwakhethwa khona uMiss Indoni KZN okwakuyena owayezomela amaZulu kulonyaka ka2021-2022 ngafe ngawudla kumhlanganiso nakhona kwalandela ke lo oka South Africa isicoco sika Miss South Africa Indoni la khona sekuhlangene khona sekuqhude manike izindala zombili la khona nakhona futhi ezintombini ngifike ngawudla umhlanganiso kodwa ke akumina ngedwa nensizwe bekuyiyona emela amaZulu ifika yawudla umhlanganiso ayishaya zonke insizwe ekhaya isicoco saqhubeka saba la ekhaya ngoba ngonyaka odlule besikuyona insizwa yakaZulu nakulonyaka sikuyona insizwa yakaZulu kulonyaka ke futhi nginiphathele indaba ezimnandi zokuthi isicoco sibuyile ekhaya isicoco sibuyele ekhaya bafowethu uMiss Indoni ubuye naso niyakhumbula bafowethu besihamba sishaya ikhwelo sihambela ama event amaningi sihambela indawo eziningi sihamba sikudla bekunzima uyakhumbula bekunzima kodwa mfowethu kwenzeka ngendlela ngeyifiso sasifisa mana ke mfowethu ake ngixoxele niyangena lapha eICC kanjani imuphi kuwena kwakunjani nje ngise-ICC nje kusukela ngesonto kuze kuba iwona umncintiswano ngolesihlanu kwakusho ukuthi ngila ngoba nakho uZulu ngithembile ngikhethwe ngoba bengithemba ukuthi ngizomela isizwe samaZulu ngakho ke ngangizama ngayo yonke indlela ukuthi ngingamphoxi uZulu kungase kona kuphela mhlambe okocompetition but nangezenzo nangendlela umuntu ayenza ngayo aziphatha ngayo kwakubalekile kakhulu phakathi kwezinye inhlanga ngikhombisa ukuthi uZulu okay uZulu unenhlonipho unempatho kanjalo kwase kuthi ngolesihlanu ngingena eICC estage kwakukhona kona ukuthi uthuke njengawo wonke umuntu kodwa ngangisho ukuthi yazini akusona isikhathi sokuthuka manje isikhathi sokuthi ngenze uZulu akulindelile ngakho ke hawu ngangena nje kwalula hawu ngazisho kanjalo ke hawu ngabadla bonke kanjalo ke emakhaya yabashaba Zibuyile Zibani bamemeza lapha estage na indondo yakhe bafowethu iyona indondo le iyona sisi indondo le yangithi
bafowethu inhle eNingizimu Afrika niyakhumbula ingane zakwethu ukuthi ngangikhulekile ngiyacela futhi nami ngifuna ukubonga kunina balandeli beSelect Africa TV eNingizimu Afrika jikelele bafowethu ngiyabonga ukuthi ningihloniphe niseke inkosazana siyabonga yaphumelela nkosazana uyayiwina ke indondo ithini bakunikani usuyiwina indondo bakunikeza indondo ihamba nani ama prizes akhona iziphi izinto ama achievement owanikezwe khona Okubalulekile kakhulu ibhasari okumfundazi owutholayo mangabe ube uMiss South Africa ongu 100,000 yebo ikona okubalulekile kakhulu othi mangabe ukhethe ukuthi uyomela amaZulu ulwele kahle kahle ulwela ikusasa hayi ngoba kuyinto ephela manje kodwa ulwela ukuthi nawe kusasa ufunde ube neziqu. Wow 100,000 ibhasari ingane izohamba iyofunda okujabulisayo ke bafowethu lapha emakhaya ukuthi into ebalekile ukulwa ube neziqu njengoba echaza nkosazana manake akugcini lapho ziningi izinto engicabanga ukuthi ziyaqhamuka manje ziyavela kuhamba kanjani iziphi izinto ezivelayo kumele bekuseke ngazo abantu Njengoba sikhona isiconco ekhaya kodwa manje akupheleli lapha kusaqhubeka impilo isaqhubeka ngangokuba ngomhla ka12 kuFebruary 2021 okuNhlolanja 2021 lapho ke 2022 hey Nkosi yami kusayilezo inkinga lezo zokushintsha konyaka kodwa hayi sojwayela yebo ngizobe ngenzelwe umcimbi okuyiwona engizonikezwa kahle isicoco ngokusemthethweni ngomhla ka12 ngomhla ka11 kuFebruary uNhlolanja 2022 uzoqala ngalolo suku lapho kuzobe kuyicamp yezintombi okuzobe kuyicamp yengoma kahle kahle la khona silungiselela khona umhla ka12 so ongase afise mhlambe ukuthi afike azosikhangisa osomabhizinisi uvumelekile angathintana nami mhlambe ofisa ukuxhasa angaxhasa futhi yebo angaphinde futhi athintane nami kanjalo okunye nokunye sokubona njengoba siqhubeka sayilokhu esisakona manje manake kunengane elapha ekhaya lengane le incane and iyabona ukuthi iyakhula iyafisa ukubona ifana noZibuyile Zibani uZibuyile Zibani owine Indoni and iyafisa ukuyiphatha kahle yini ongayitshela yona ingane ekhaya Ngingamtshela ukuthi ukuziphatha kahle kubalekile njengomuntu wesifazane nisho nakumuntu wesilisa kubalekile kodwa uthi ke ngiqale kwabantu besifazane ngigcine ngabesilisa kwabantu besifazane kubalekile ukuziphatha ngoba manje kunale ya confidence onayo especially mangabe uyintombi ngoba uyazi ukuthi akekho noma imuphi umfana ongakutshela ukuthi wena ngiyakwazi wena unje kanje akekho umfana ongakutshela ukuthanda kwakhe ngoba wena uyintombi futhi uziphathisa okwentombi uyahlonipheka kunalesa sithunzi lesiya ositholayo mangabe uziphatha kahle mongaziphathi kahle ubizwa ngawo wonke amagama kanti muziphatha kahle uthi noma udlule emgaqweni ngakini thiwa sisi abafana bathi sisi nezingane zithi sisi kodwa mangabe uziphatha ngendlela embi akekho okuhlonipha thiwa welo akukho kuhle lokho so ngakho ngithi kumele ngayo yonke indlela uziphathe kahle uma uziphatha kahle awenzeli wena kodwa awenzeli wena wenzela nanezingane zakhe ezilandelayo ukuthi zisike iphethini nalezi ezikhula ngemva kwakho nalezi zakho ukuthi zisike iphethini enhle ukuthi hawu uma waziphatha kahle kanje kuhle ukuziphatha kahle kuhle okwangempela ngisho noma ngathiwa awusesiyona intombi mhlambe eseke wamitha kodwa kubalekile ukuthi uziphathe kahle ungathi ngoba usuqhuzukile bese uyaqhubeka impilo yakho uyayilahla ayakha amagama futhi amnandi amahle kakhulu sisiwami mhlambe kuzothi abantu ekhaya usuwinile yonke into usuyenzile obani nje ongafisa ukubabonga bengicela uqala ngibonge uDM Sakazi okuyena umuntu wasukumela phezulu uButkhalo Mkhize wakwaNgcolosi okuyena umuntu wasukumela phezulu ngenkathi ngidinga amavoti wasukuma wangisiza ukuthi ngithola amavoti engihambisa kuma radio stations waphinde futhi wangiletha la kwi Select Africa TV
nobhuti Siyama Fuleka okuyena oqala umuntu ukuthi ngi-attend i-radio interview kuyena wakwimbokodo FM. Bese ngiphinde ngizobonga la kumphathi uBhutinala okuyena owavuma ukuthi ngifike la kwi-Select Africa TV ngizonxenxa amavoti. Ubaba uNdimande owayengisiza ukuthi ngiye kuma-event lawa kaMaskandi ngizocela amavoti. Phinde futhi baningi. Yazi ngiyabuka ukuthi yazi masise ngibabani baningi kanye neZulu Brides okungiqokisa. Ngeke baqede iningizimu Afrika niyazi bafowethu niyazi beniseke intokazi ngancenga ngisho insizwa lapha kuMaskandi ngancenga ngathi awasukuma wonke ama group zayivota insizwa ngiyakhumbula amazubane ezinye zingifonela zithi hayi sesivotile zingisendela ama screenshots zithi hayi no sesivotile ngithi mina bafowethu ngiyabonga siyabonga bafowethu siyabonga uxhaso lwenu lwabalukhulu kakhulu abazali bathina abazali intokazi sewini. Ngibonge kakhulu nakuma angasali kuleyo list support system enzima kabi le. Yabo umuntu nomzali bakwethu hayi unawo wonke umuntu. Uma wajabula kakhulu ngoba manje kuyakhombisa ukuthi ngiyisikile ipattern yakhe ngoba njengoba ade ngisho nami ngasika ipattern yakhe ukuziphatha kahle. Wajabula kakhulu ukuthi ingane yakhe ibe yisibonelo kwezinye izingane ukuthi ngisho noma ngabe kuthiwa umhlaba usunje kodwa uyakwazi ukuthi uziphathe kahle mangabe wazi wena empilweni ukuthi uyimisele ngani. Wajabula kakhulu ngempela nanamhlanje usayikhumbuza ngalolu suku. Kwakusuku olukhulu-ke bafowethu siphelele lapha ICC kumnandi ngendlela esimangalisa intokazi siyibona ibamba indondo ithi Zulu sukuma ngoba sashilo sithi Zulu sukuma sithi uZulu akahluleki ngiyakhumbula sasisho njalo sithi uZulu akahluleki. Hayi ngempela uZulu akahluleki. Yeah mfethu sibonga kakhulu iningizimu Afrika siyabonga ngani zakwethu besithi asivakashela intokazi sizobonga iyafisa futhi ukuthi nanolandelayo bafowethu ningamyekeleli nimseka angithi kunjalo mama. Yebo kubalekile ngempela ukuthi sisekane njengoba ade ngisho ukuthi ingane ayikhuliswa umzali wedwa kepha ikhuliswa umphakathi. Amagama amahle bafowethu akhayo futhi akhulisayo. Ngicabanga ukuthi iningizimu Afrika lento esibonayo nalento siyabona ufundisekile asibabonge labo mama abanifundisayo bafowethu ukuthi kuyinto enhle kakhulu nani nabantu abaseceleni babona ukuthi lo muntu uzwa ngisho language yakho the way ukhuluma ngakhona ubona ukuthi ufundisekile sisi. Yebo siyabonga kakhulu kodwa konke kuqala ekhaya. Kubalekile ekhaya ukuthi umzali ngisho athi uthethisela into enganganani kodwa amagama alumelayo angawasebenzisi ngoba thina abantu abasha mangabe usebenzisa igama olumelayo ngisho noma athiwa ubuzama ukubeka isitini phezulu kwesinye isitini kufana nokuthi awusenzanga lutho ngoba manje sekuhleli leli igama leli lumelayo ususebenzisile. So kubalekile ngempela ukuthi ngisho noma uyathetha umzali ekhaya asebenzisa amagama awukuhloniphiseka nenduku futhi isebenze ukuthi amagama awasebenzi uvumelekile. Okay nge-12 sikhona lapha eClearwater siqala nge-11 ziyakhala so besikhona ke bafethu ihora lenjabulo lizobe likhona lapha lizoyibonela Intombi mina ngumuntu odali ke bafethu niyazi izobe ikhona insizwa bafethu ngihamba nethimba lami la Select Africa TV sizobe sikhona sizokwenza show ukuthi sokuxhasa kuze kube sekugcineni and siyajabula ukubambisana nokusihlonipha engicabanga ukuthi khona okwenza ukuthi uphumelele siyabonga ngane yawethu kakhulu mhlawumbe ikhona ongakusho kulokho esesixoxele khona onakho enhlizweni. Yebo kukhona enginakho enhlizweni okuningi ngifikelwa injabulo kakhulu mangabe ngibona umuntu wakithi engichaza ngoba abantu bakithi isikhatsini samanje sekudlala umona kakhulu sesiyamonazelana ngendlela exa kukwenza asisasekani kodwa ngithe mangikhala nangisiza nangeseka nangangiyekelela ngalokho ngiyabonga kakhulu futhi ngiyazithoba ngiyaguqa phambi kwenu ngiyabonga kakhulu ukuthi ningeseke ningivotele abanye bafaka isandla ngakwazi ngisho ukuthola imvunulo yokuthi ngiyoma phambi kwezinye izingane nami ngiqhudelane ngiyabonga kakhulu ngiyabonga ngiphezi bafowethu singakhuluma sigeqa amagula kumnandi nokuhlala nentokazi ngiyazi ukuthi nina niyahalela ukuhlala nayo mina ngihleli nayo ke bafowethu
mina nje ngihleze nginenhlahla bafowethu izinto hleze ziyihora lenjabulo la kumina njengoba ngijabule nje nkosazana sibonga kakhulu bafowethu Select Africa TV sizomthatha umuntu simlethe sixoxe naye sizohambo lwakhe siphinde simcheck simlandele enze izinto mayifisa simseke emase siwinile sibuye futhi sizomcheck ukuthi kwenzeke kanjani siphinde sizobonga futhi Select Africa TV uyasubscribe YouTube sikhona Facebook sikhona Instagram sikhona Twitter sikhona ungakhohlwa ucomment mfowethu sizuvo lwakho nihleze nisixhasa siyamthanda kakhulu ningizimu Afrika sizohleze simthanda unyaka uqalile bafowethu sizohleze siqhubeka nani sininikeza okusezingeni bafowethu siyamthanda kakhulu thank you very much siyayivala nkosazana valelisa Yebo ngiyabonga kakhulu ngiyathemba ukuthi ngene kahle onyakeni emusha cela ukuthi futhi niqhubeke nenze nakwabanye nikwenze kumina kuhle kakhulu ngiyabonga Hayi cha singene kahle ngiyanivumela nami hayi ngomunye umuntu awangene kahle mhla 17 mina ngangijabule kahle angaze futhi ngijabule kanje ngikubona uphumelela mfethu ngiyabonga kakhulu thank you very much salute